Ngithi nginibingelele kwezimidlalo. Uma nje ufuna ukuhlezi updated ngezimidlalo ezenzeka khona la eSouth Africa, ungakhohlwa nje ukuthi subscribe kuyona channel and uphinde ushaye like for le video. Namhlanje kuyivideo yethu sobe sikhuluma ngayo lapha uThembinkosi Lorch. uLorch siyakhumbula ke impela ukuthi amaqembu amaningi ade mfuna khona la eSouth Africa. Ngabalana lapha iSundowns, ngiphinde futhi ngibale iKaizer Chiefs, ngiphinde futhi ngibale nje namanye amaqembu anjengawo lapha Oriole AM. But amaqembu amakhulu ade mfuna bekuyo lapha iSundowns nawo lapha iKaizer Chiefs. So iKaizer Chiefs ke hambe yaza give up ngendaba yakhe uLorch. Bayekile impela kumfuna because of management bebengavumelani nendaba zeimali because uLorch phela iplayer enkulu futhi iplayer ebizayo. iSundowns ke impela ke imfunile ke impela sibonile ukuthi belokho ekutrenda kulezi nyanga endlule ukuthi bamfuna uLorch and bagcine ke bemtholile. Khumbula ukuthi last week indaba yakhe bingakonfirm bekusakhulunywa kusahlanganisa ukuthi ngabe na uyahamba ngempela kuyiPirates. So bekhuluma indaba zayo ke indaba zeimali and management eSundowns befuna ukulungisa something. Namhlanje ke impela iphumile ke indaba uthi uLorch ngempela ke uyoyijoyina neMamelodi Sundowns. Lezi ndaba ke impela bayiconfirmile because iSundowns iconfirm ukuthi sign ama player awu6 kule season. Ngoba ke sign ama player awu6 ke nawo Lorch uyabalwa kuwona lama player asayiniwe yiyo iSundowns. So impela lezi ndaba ziya trend ke ufuna uhamba nje ku social media uchecke ku social media ko Twitter ko Facebook na ko Instagram uzoyibona lezi ndaba impela ziya trend uthi uLorch ujoinona lapha iSundowns na magazine uzoyithola zona lezi ndaba. So mina bengifuna ukudlulisela yona indaba yakhe uLorch ukuthi ngempela amaSundowns asemtholile. Ungakhohlwa nje ukuthi ulike le video and usubscribe ayingithi ke nje danke ngiyabonga.